Ukubhongoka akukaze kwaba inhloso yami. Noma ngiseGoli bengazi ukuthi nginekhaya eXobho elimantenta. Kusuka emizweni yami-ke namanje ukuthi ngiphinde ekhaya, emhlabeni wokhokho, ey'mpandeni zami. 6 years ungekho empilweni yami. Kulo 6 years, sithando sami, ila bengizizwa khona engathi ngisejele. Awu. Ngena. Hayibo. Phikelela. Magcino kamama. Uphumaphi? Kunini sikucinga? Akuselutho lokho. Sengibuyile manje. Sasikade sikwenzeni vele ungaze uhambe kangaka? Eh. Mntakamama. Linzima iGoli. Anjengoba silicabanga nje masile emakhaya. Kodwa noma ngabe linzima kangakanani-ke iGoli, sengaze kushone uma nobaba ngampela ungavele ngisho ukuvela nje. Bengingisiza iy'ndaba ebengifisa ukungena ngazo la. Uyazi dadewethu, uma ungitshela indaba yababa noma inhliziyo yami vele ibe buhlungu. Cela ungitshele ngamanye amathemba ami okugcina. Uma wengane yami nengane yami, ngiyazi ukuthi la bekhona bayangizonda. Bona ngabe basaphila noma isimo sihamba kanjani? Ngizohamba manje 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 ngiyobabona. Cela ungitshele ukuthi kwenzakalani ngaye. Kwasala kwenzakalani? Sengizwile ngabazali bami. Kodwa bona bamalungu omndeni wami. Eish. Singeze simthande. Kakhulukazi nje kusakhona uma. Uma wengane yami. Lo muntu usaqhubekela phambili nempilo. Wenzani? Nawe kokusiza ukuthi wenze okufanayo. Eqhubeka nempilo, eqhubeka nobani? Into nje komele ukuthi uqhubekele phambili nawe ngempilo, uhile nje. Uyabona-ke lezi zinto zenu zobusha zanamhlanje zokuhila, niyohila nodwa. Mina angihili mina, ngidinga uma wengane yami nengane yami la emagcekeni okhokho. Okusempeleni sengilimele, kodwa abanye abantu angeke baze babone. Esinqumeni engingasithatha kusuka manje, kubo bonke abangangisola emva kwaso, akukho noyedwa ozwa ubuhlungu engibuzwayo ngaphakathi. Akukho noyedwa obona ukopha kwenhliziyo yami. Buya, mkhwenyana wami, musuku ngishiya ngiqhatha usizi. Ubani? Imini, Ubani? imini Mpumelelo. Ngena. Themba lami, usemuhle namanje. Uyazi, angikholwa ukuthi wena. Sawubona, Phikelela. Yazi ukuthini, mntakwethu? Ngiyazi ukuthi ungithukuthelele. Kodwa bengicela nje ungiphe ithuba. Sihlale phansi sixoxe. Mhlampe uzoluzwa uhlangothi lwami ukuthi luhamba kanjani. Mhlampe kungenzeka ukungithukuthelela kwakho kuphele namhlanje. Uthe mubona la kundawo okuhlala. Wabona usifana uhlala lapha phikelela. Ayikho enye indlela, wethemba lami wena. Ngingakusiza ngani? Lalela. Okusempeleni ithemba lami lalela. Ubani osesondela? Ngingakusiza ngani? Ngiyakuzwa themba lami. Ungixolele ngokusondela. Kuwukuthi okusempeleni lento engiyishoyo isuke ekujuleni kwenhliziyo yami. Kanti futhi ngesenzesa engasenza ukuthi ngikushiya ngiyiqhenye ngaso. Kodwa kona ngezimo zomhlaba esibhekana nazo impilo engayifica eGoli ayibanga njengoba ngangicabanga. Yazi awungiphenduli. Bengicela ukuthi wehlise ulaka. Okusempeleni sithando sami ukuthi umndeni wami wena. Uwena ingane yami. Niwumndeni wami, anginawo omunye umndeni ngaphandle kwenu. Uyazi ukuthi ekuhambeni kwami ngiye eGoli ngiyozama. Ekubuyeni kwami manje ngibuya abazali bami abasekho, angikwazanga nokuba khona emngcwabeni. Manje umuntu engisele naye, ngisele nawe, ngisele nengane yami engifisa ukuyibona njengamanje. Ngiyazi ukuthi angibangabikho empilweni yayo kade khula. Kodwa manje kumele yazi ukuthi sengikhona njengobaba. Yazi ngiyakuzwa uyakhuluma. Awubazi ubuhlungu engibhekane nabo. Ngikhulisa lengane. Wena wangishiya wena. Wothatha ivirgin. Ngoba mina ungithole ngingelona ivirgin. Ngoba nakhu mina ngimdala kunawe. Kodwa ngibazi lobudala ukuthi wawungaboni sonke lesikhathi. Wangithembisa izulu nomhlaba. Njengamanje angisenalo uthando lakho. Uyilimazile inhliziyo yami. Ungilimazile. Themba lami lalela. Ngiyazi. Ngiyazi. Kuba nzima vele ukusuka komuntu omthandayo eduze kwakho ungamazi futhi nokuthi ukephi nokuthi usabambeleleni kuwena. Kodwa bengicela ukuthi iy'gwegwe zobusha engidlule kuzona zingabi yisiphazamiso. Akuzona igwegwe. Wawuyazi into wawuyenza. Wawuyazi into wawuyenza. Ukuba wawungayazi, ungeke uthathe intombi nto ngikhona nguma wengane yakho. Umuphi umgqomo okulahla uma wengane? Kwakuyizigogo zobusha simo sami. Ngoba nakhu mina ngathola ingane. Washona ubaba wengane. Wangishela. Wangithembisa izulu nomhlaba. Njengamanje uyihlephulile inhliziyo yami imanxebanxeba. Uyilimazile inhliziyo yami. Ngifisa ngathi ngingavusa ubaba wengane endala emathuneni. Akukwazi. Akukwazi. Ukuba kuyenzeka, ngabe ngiyakwenza. Bekuzokwenzeka ukuba imina engiphethe umphefumulo wabo benganyaka. Sithandwa sami ngizela kuwena ngoba ngiyazi ukuthi uwubambo lwami wena. Angisilona ibambo lakho. Akekho umuntu onelungelo lokuthi angithathele. Wawungeke ulimise iduku uba ngubambo lakho. Leyo nto kwakuyizigogo zobusha. Azikho izigogo zobusha. Ngathini? Umuntu nomuntu sithandwa sami unamaphutha akhe adlula. Kungewona amaphutha lawo. Namhlanje ngiyawabona. Hayi awaboni. Ingoba ushawa umhlaba. Sithandwa sami. EGoli ubuhleli nobani? EGoli bengihlanganisa impilo sithandwa sami. Izinto bengithi zizosheshe yilunge, ngisheshe ngikubize uze uzobona ukuzama kwami. Kodwa manje indlela izinto ezenzeke ngakhona, kwayimina ngisho amahloni ngempilo bese ngiyiphile. Ukuba ushaya amahloni ngoba ukho lana. Ukuba ushaya amahloni ngoba ugodukile waya kini. Awukazi ungithande wena. Sithandwa sami. Awukazi ube nothando lami wena. Bekumele ngize emndenini wami. Ubani umndeni wakho? Angisona umndeni wakho. Wena nengane yami. Angisona umndeni wakho mina. 6 years ungekho empilweni yami. Kulo 6 years sithandwa sami. Ila bengizizwa khona engathi ngisejele. Aw. Iqiniso leli ngikusho bengicela ukuthi ungikholwe. Ayikho into engizoyikholwa kwena mina. Angazi noma usalukhumbula yini lo phondo. Ngiqaleke siyinkinga ey'fika othandweni labantu ababili nalezo zimo ey'fika othandweni labantu ababili ngoba yizona ezidala isehlukaniso. Kuyenzeka futhi basuke bengathandi. Ngiyalikhumbula. Usekugcinile namanje. Kunjalo. Bengisaligcinile namanje. Mangiliphethe nje. Belomkhumbuza wena. Ungakhali. Bengalahlanga. Ungeke. Ngiyakuzonda. Yazi? Cela vele sukuma uhambe. Phikelela. Cela uhambe. Anginawo omunye umndeni ngaphandle kwakho. Cela wazi ukuthi ayikho enye intokazi eyonyathela kulawa amagceke akuloya muzi ngaphandle kwakho. Phikelela. Cela ungambele. Ngisazobuya. Ngibongile ukubona ngijabulile. Amen. Ngisazobuya ngizokuncenga ngeke ngize ngikhathale. Khomisile mntakama. Ngabona ubaba wakho uzetshe nje ephuma ediniwe enganamanga kwenze njani? Nawe ngiyafika la futhi nje. Yini kwenzakaleni kanti? Akwenzakala lutho. Pho yini enibangani ubaba wakho uzetsheni? Yazi Phikelela uma ngibuka. Cabanga ukuthi ngisilima. Ngani? Funa sibuyelane. Uhambe yonke le ndlela ufuna le ngisebenza khona. Waze wakuthola bamnyalela le ngihlala khona mina ngifice. Ufuna mina. Ngibuyelane naye. Emva kwesikhathi esingaka ubehleli sonke lesikhathi ngoziqhamuka manje ingane isina 6 years. Uzothi ibuyelanani? Ngasiphi isizathu? Hey wentombi. Mina. Asaze ngabuyelana nophikelela. Ngi-right la ngikhona. Angisamthandi uphikelela mina. Angisamfuni, angizenzisi futhi. Ima-ke kuko konke lokho incazelo yakhe ithini? Ithi yini eyambalekisa? Ukuthi ubeyingane, ukuthi ufundile emaphutheni akhe. Nokunye nokunye nje. Beyingane? Ya. Beyingane. Hayi cha. Ngikuzwe konke namhlanje. Wancamela ukubaleka ashiye igazi lakhe ngemuva. Ngenxa yokuthi ubeyingane yena. Shuthi usemdala manje. Mina ngiright kodwa naye. Le ngane ucabanga ukuthi beyondliwa bani sonke lesikhathi? Angifuna nokwazi. Hey, ophikelela Nkosi yami. Lalela kodwa mntaka baba. Ngikuzwa konke. Kodwa yazi kumele kwenziwe njani? Buyelana naye. Mhlawumbe awuzwanga kahle ukuthi ngitheni. Ngithe angimufuni. Angeke ngibuyelane naye mina. Angimfuni. Angazi noma nawe mhlambe uhlangane naye. Hayi kahle sisi. Kahle. Wena menze lento akwenze yona. Buyelana naye. Buyelana uthandane naye. Yabo uma sesela usubona ukuthi usela eduze kwakho. Sekugone kanje. Kuyila khona umtshengisa ukuthi wena ubani. Thina samantombazane ungabokhalisa umuntu wesilisa. Yini umuntu wesilisa? Uze uyakhala nje impela nawe. Musa ukuba nje. Musa nje. Mina angimazi mina usiso usewaba utamatisi kanje. Usekhaliswa umfana. Emva kwesikhathi esingakanani? Singakanani lesikhathi 6 years zonke uhleli ujabule. Ngosuku olulodwa nje usuphuka umphefumulo. Akwazi. Akwazi unehlisa umoya. Mbuyise, sondeze eduze. Hlale naye phansi. Tshela ukuthi baba asiqhubeke lesagcina khona. Aseniqhubekile bese uyamkhombisa ukuthi wena ubani. Sondela la kusisi wakho. Ngizokufundisa mina. Ukuthi abantu abafana uphikelela benziwa njani emhlabeni. Awukuniki nje uswazi lakho oluncane ukumbhaxabule. Ungabaleki eduze kwami. Amen. Amen. Azwa amen amen. Amen. Oh, amen amen amen. Amen. Amen amen. Amen. Amen.